Phakela bhuti omdala. Ngiyathemba usharp. I wish le video ifike kuwe. One thing engizokutshela yona ne. President was not put for presidency by mistake. Loya muntu loya intelligent, is very clever, and unabantu asebenza nabo ama-advisor, abantu abamtshela ukuthi mawungayenza kanje kuzoba kanje. Okay, upresident into ayibonile kuwe ukuthi i-government as a whole wena uyi-one ungayithatha. Wonke umuntu nje athembele kuwe, wonke umuntu avotele wena uma kuwukuthi nje angazi, but not a specific party, just wena uyi-one. eSouth Africa ungakwazi ukuyiphatha uma kuwukuthi uyakwazi ukuphatha insizwa nje ezi-10 million zakwaZulu, uyicontrole, kube ne-order estradini. There is something special ngawe. Okay, into engizama ukuyisho nayo, upresident uyicabangile lento leyo ukuthi lo muntu lo ayi-danger kanje, he might take over, yazi, he might take over yonke into, and into ayikhulumayo iyenzeka. So into ayiplanile it was ukuyangami, into ayiplanile it was ithingbe nama-video abonisayo ukuthi siye saba ne-meeting nophakela nongizwe, but into esikhuluma lapha ingabi public, kungabi nama-recordings ukuthi besikhuluma ngani. So leyo nto leyo izo distracta yonke into, abantu bacabanga ukuthi uphakela mhlambe kunemali ayinikiwe, of which is possible nakhona, yabo. But as much as usho wena uthi upresident akunikanga mali, then sizoya ngalokho, yabo. At the end of the day thina igoli lethu yi-one, silwa nama-illegal foreigners, yabo. But ngifuna ukuthi uyibheke lento le ukuthi that was not a meeting, that was a distraction, just nje ukuthi abantu bangasathembeli kuwe. Okay, i-advice yami naye, senithembele kakhulu kubantu bokufika ngathi nazalwa bekhona masima manje la ombuzo ukuthi manje nje izinkwa singayitholi mabevala izinkwa soyitholaphi. Awuzami ngani nomtshela umakhelwane wakhe zami xova amagwinya lapho nidayisela namagwinya aniye usidakelwa nina nithi masiqoshana bokufika nibuza ukuthi nizothengaphi in manje nanithenga khona komkhize nifike ningqongqoza athi umkhize ngiyeza nilinde manje sekuyinkinga ngenxa yokuthi nebenifika kukhona abantu eminyango ngazosidakelwa thina ningasidakelwa nje abantu bokufika abahambi ukuthi nizoyithengaphi izinkwa nizokwenzani nizoyibona vukani nani. Mina kumanje nje ngiyodayisa into zokugqoka eVerelem, ngiyodayisa nje ama-jackets ey'ngane kusukela ku-newborn kuya phezulu kwaphela ukuthi iqoshwa abantu bokufika abahamba nazo zonke lezi zinto ade bey'dayisa. So nami ngizamile nami ukuvuka ama-jacket awu-10 awu-15 ngiyowadayisa eVerelem. Nizongithola nje eVerelem futhi ngicabanga nokuphatha noncamo. Ngitshela ukuthi ngime kumna seVerelem ngizofika ngime eVerelem nje ngifike ngiwachithi awubhu plus noma oenzo baholileke ngitshela labo babeyingane zeni labo esibaqosha ukuthi abathengele ingane ama-jacket phela bengahambi iy'ngane beshiya iy'ngane ey'godola nibatshele nje bethengele ingane ama-jacket bese beyahamba. Asibonge Verelem ungikhona namhlanje ngizobe ngiphethe izancamzizi ncampawu. Bona wengane zakwethu ngiyathemba nonke niyaphila, ngiyathemba nonke ni right bafowethu. Angeke ngikhulume nje nama-leader ami onke engiwathandayo, ngithanda nonke ngane zakwethu. Ngifuna ukukhuluma noJacinta noPhakela Umthathu noMancenza noFele Mtweni noNgizwe noDlamini noNgubane uMbovu awumuntu yakithi iqhawe umuntu eqhawe lethu uMbovu madoda nabo bonke abafowethu awunofihliweyo madoda ngikwazi ukumshiya nonke ngane za. Ngifuna ukukhuluma nani bafowethu, ayihlale phansi bafowethu ibamba umthetho. Siyamcela ngane zakwethu, simdinga nonke bafowethu. Simdinga nje nonke ngane zakwethu. Iqiniso bafika silivumeni ukuthi umuntu ongene phakathi kwenu uBaba Ramaphosa, and igame yakhe uyidlalile, and la ikhona uhleka yedwa, and la ikhona Ramaphosa uyajabula ukuthi ya ngaba divide labantu ngoba lento yokudivide isona sikhala abasebenzisa aba politician. Ngiyangicela ngane zakwethu noma ngathiwa
kulaphi la kwenzakale khona ini khona okunye nokunye manje ake nishaye ngathi anibonanga kube ngathi anizwanga siyanidinga nje kakhulu ngane zakwethu siyanidinga ngendlela emangalisayo phakela umthaka xa unamandla ehlisa umoya baba siyanidinga kakhulu sinidinga futhi ebunyeni benu nibambene kanje noma ningafika namagazini eni ahlukahlukene manibambene kanjena nje soyinqoba lempi lapha yale eBhayibhelini mawufunda uSamuel lokuqala lapha ku chapter 30 uthola uDavide mangabe bafika kuthunjwe ingane athathwa yonke into so uDavide ke lapha yana kumangabe ke selokhunja ke sekuthiwa manje asambe babheke uthi no hayi ngamandla ethu ake ngiyosebuza kuNkulunkulu Nkosi lempi le ngingakwazi ukubala amandla ubalandela uNkulunkulu no balandele uma ngabe sebehamba beyolwa bewulanda ingane zabo imfuyo yabo ethathiwe kukhona abashiyeka endleleni kukhona abasala endleleni bahamba laba ke bahamba bayinqoba impi babuya nezinto bajabula ke laba abashiyeka endleleni uthi awu siyabonga naku umntanami nami inkomo yami so laba de beyempini basebekubona no akekho noyiwani ngene ozothola something nonke ngithole lutho ngoba silwe sodwa thina uDavide wayeseba namazwi awashoyo kulaba bahamba nabo labanqobe nabo bafowethu ayekho noyiwani phakathi kwenu onqobe lempi uNkulunkulu kuphela osinqobele lempi bafowethu ngiyafisa enganza ukuthi phakathi kwenu engathi ningaba nawo lo moya lowo ukuthi phakathi kwenu akekho namandla phakathi kwenu akekho opowerful kunabanye abantu nonke bafowethu niyafana munye kuphela umuntu onamandla ukusinqobela lempi uNkulunkulu esebenzisa nina vumani ke bafowethu uNkulunkulu nina anisebenzise ngane zakwethu uma ni divide abusani ukuvuma ukudivide ubaba uNxamalala wenza into esimple ngilanga wathi if bekunikeza imali thathe kodwa wena enza okulungile okuright if bafowethu kuma-civic organization enu bekhombisa ukunisupporta kuwo ku-right lokho kodwa nina enzani oku-right phake mthaqo namandla siyakudinga kakhulu mangobese siyakudinga kakhulu Jacinto Mancinzi sandinga kakhulu bafowethu ngizwe sandinga kakhulu bafowethu hlanganani bafowethu siyandinga kakhulu angazi ukuthi ubani umuntu kunewahlanganisa nikwazi ukuthi nibe right but isilo misizulu ngiyafisa ukuthi akame kancane kule ngoba engathi naye uzospeeda kule ngiyafisa nje silo sambanda nje sime kancane kule singayingeni ama politician bafowethu ningawa involve kulento le ngoba yiwona zonqatha yiwona futhi azonihlukanisa bafowethu ningavumi ngiyangicela nganza kwethu Abela mntana ekhehla sawubona mntasekhaya ukuhlangana kwakho nobaba Ramaphosa kuye kwaba yingcaba ngesizulu into eyokulandela impilo yakho yonke webuphakela ke sekukuwe mntana ekhehla ukuthi uzozama ukuthi ugaine itrust kubafweni ose bebona itrust beluza itrust kuwe ngoba uyebuphakela singaba South Africans as a whole. I don't think 100% will support a March and March. I think maybe it's about 90% abantu abasupporta i-March and March. And kulo 90% abantu abasupporta i-March and March. Maybe it's angazi, but it is a possibility ukuthi about 15 to 20% yabantu abasupporta i-March and March esebelahle ithemba kuwe. Mntasekhaya siyacela mntasekhaya ukuthi ke ngicela ukuthi uyigene ke leyo trust le. Zama ibanendlela yokugaina itrust yabantu base South Africa. Ungayishayi nje mntasekhaya. Nabafowini bambisana no Sister Jacinta izenzo zakho kuyoba izona ezobakhombisa abafowini nodadewenu ukuthi useningabo.
izoqhamuka nakithi. And ke ngifisa ukwazi ukuthi mntasekhaya le ndaba yangelala ngihlangene nobabu president izokuhanta uyothi ngisho wenza into enhle ivele. Abantu abakhohlwa abantu base South Africa baye bayikhohlwe ke izinto lezi eziyaye kubo yizona ezimbi ezihlisa umnotho wase South Africa bayilibala lezo. Kodwa lokho kufana naloko umuntu azikhaya ngisho ungazama kanjani, you must keep that in mind ukuthi iyokulandela yokuhanta. Mntasekhaya zama ugain trust. Ngiyacela nje ngilutho ngomntana kimi. Zama ugena itrust futhi ungabablame abafeni ukuthi abanye abasatrust. Ubaba Ramaphosa uma ngabe bona thina ubona enemy number 1. So akukho lulu ukuthi yena ke abantu base South Africa mabekubona ubaba Ramaphosa bese kuba easy just like that. Ungakuthathi kambe kuphela iba nendlela yokuthi gain trust lekade unayo kubafweni asebelahlekele ithemba ngawe mntana kithi. Kungani uphakela umthakathi uma ngabe esebizwa umongameli bese hamba yedwa ebebizelwe into abayenza bonke nosisi uJacinta? Uyabona lo mbuzo lo usabalele kakhulu la enkundleni zokuxhumana. Uma ngabe umuntu wesilisa mhlambe ubuzayo, ngiyaye ngibone sengathi umuntu nje umnqolo. Umnqolo kuyathanda ukukhuluma into ongakaze uyazi kahle hle ukuthi ime kanjani. Lento abakaze beyifihle ukuthi ke kahle umhla ka30 noma idate yokuthi ngeyidate ziyobe ikhala kahle izwi likaphakela umthakathi lelo akusilo ele march and march elasho uphakela umthakathi ngonyaka odlule ngoDisemba. Okushuthi ubhuti uphakela umthakathi uma kwenzeka kuba nezinkinga nje eyithindana nomhla ka30 makuba negazi elichithekayo uyena umuntu okufuneka aphendule hayi march and march. Uma kuukuthi lento bukade uyilandela from eqaleni even usisi uJacinta wakusho wakuveza lokuthi yena beyi march and march abahlangene kahle nelonga nomhla ka30. So leyo nto ikuvezela ngokusobala ke mawumuntu ophilile kahle ekhanda ukuthi okay lokhu ngoba kwashiwo yiloko ubhekene naye futhi uqondene naye kahle. So umongameli ngokubuka kwami lapha ubengadingi imarch and march kepha ubedinga umuntu wakhipha usuku lomhla ka30. Okungenzeka futhi ubefuna ukuyoqinisekisa ukuthi cha ngomhla ka30 wakho kwendoda uma kuukuthi kuyenzeka kuba nezinkinga ekhona amacala sesowabeka kuwe thina. Futhi mawumbhekisisa kwayena ubhuti phakela umthakathi eyinsukwini eseposta ama-video bewaposta ubengasawufuni lo mhla ka30 ubesengenwa amanzi emadolweni umbona hayi uyaxega ke manje useyawusaba kahle kwayena uyawuqonda ukuthi umonakalo uzokwenzeka igazi lizochithekala liphekwe izandla zakhe. Bese ukuthi umuntu ongayilandelanga kahle ongayazi lento ukuthi kahle bethini aqhamuke sephawula nje aqhamuke sekhuluma konke ukuthanda kwakhe uvele bonke umnqolo ke lokho ikhanda lisifunya straight awukwazi ukukhuluma into ongazi uyilandelele wena obuyibuka nje ngobuyengu uyibuka ngalelo langa lelo mawuthanda wena ongazi uyilandelele ukuthi ama video khona alandelana thini. Usisi Jacinta wayisholo even ubhuti phakela umthakathi naye wakuveza ukuthi uyena ne-foundation yakhe insizwa nomnsizwa. Yebo ngiyazi ukuthi abantu abaningi kululu ukuthi kube ukuthi bebengayazi vele le foundation ngoba ayikazi idume. Naye ubhuti phakela umthakathi uyiqhakambise kakhulu la eqale khona uyiqhakambisa eseshuthela ama video lawa bewenza lapha ya kwaNongoma eqala ukushela ama video exosha abantu lapha ya ilapho kaqale khona ukuyiveza kakhulu ukuthi le video under insizwa nomnsizwa foundation. Mangawabuka ama video khona bebhalwa ngoba niyabuka nibukela ukuphawula nje anikufundanga nalokho. Sendi niyaqala nokwazi ukuthi kunensizwa nomnsizwa foundation. Uma eya kuyimarch and march uphakela ubesho ukuthi siyolekelela noma siyohlanganyela nosisi wethu uJacinta okungesiyo into wrong futhi leyo. Ubebenza kahle bebambisane uma kufanele bebambisane. Kodwa kule call kamongameli ngicabanga ukuthi bedinga yena ngqo uphakela umthakathi hayi nomunye umuntu ngoba uyena vele wakhipha lelizwi leli. Ungakhohlwa umfutha yenawo ngeyidate wehlile mangabe sekusondela ukuthi iviki idate ngoba beqonda kahle kamhlophe ukuthi sonke sinomfutho ngeyidate and sisobagxoba abantu. Uma sesibagxoba abantu uyena onecala lena ke vela imdinga umuntu onekhanda lesafe moya ngeke uzuyizwe vele ikhanda lakho masafe moya. #sidlala ngeqiniso aswanesi amafilm. I greet you all guys, welcome back to the channel Mzansi Daily Affairs. If you are new to the channel you can actually subscribe to the channel and also support the channel by clicking the like button so that YouTube can push this video out furthermore. So this is the small commentary I'm gonna give about this situation concerning uphakela umthakathi Jacinta and Ngizwe Mchunu, especially uphakela umthakathi. That I can say
I can say that people, they feel like ever since there was a meeting between Cyril Ramaphosa and Phakelo Mthakathi with Ngizwe Mchunu, they feel like the steam is no longer the same. Phakelo Mthakathi is no longer energized, or is no longer, you know, as powerful. But if you check, Phakelo Mthakathi is still active. But as njengokwadi bafethu ukuthi wonke umuntu uyadzinwa, it gets to a point ukuthi you can't always, you know, you also need to rest, because the work that this man is putting in is a lot, number one. So that we have to understand. And he also released another date. He said that on the 24th he is not doing the marching anymore. Yes, he's gonna be marching, but the main thing that he's going to be doing on the 24th of July is the fact that Utoba Lapho Sekavala Ditolo is going to be closing the shops. Lapo, he's going to be, that's what the 24th of July is. So instead of us as South Africans, this man has showed us the way. You know, he's paved the way and showed us it's possible for us as South Africans to actually have a voice for our country, despite the government you know, regulating most of the things. We can actually practice our own power, because we are power together. We are the ones who elected the president that is actually running the country. So we can say Phakelo Mthakathi is just one man, but you know, he has the impact is huge. So let's work together, Fethu. Let's come together, and let's not just sit in our, you know, homes and make these videos and say that Phakelo Mthakathi, you know, he's doing that and he's done that. If we see, if you can see that this thing is doable, let's just form a group and then start something positive for our lovely country, South Africa. I thank you all.